Sanibonani babukeli benitsesi TV1 nanje balandeli bazonke inhlelo esinaso la ku TV yakho yaphambili insesi TV1. Ngize lapha ukubika noma ngizobeka some of izinto engathi ezinye zazo azikho zihle kahle, okunye kwawo futhi kuhle. Kunama updates nje athize engifuna ukuthi siwadlulise siphinde sikhiphe inamba yethu entsha abantu abazokwazi ukuthola khona insesi TV1. Babukeli, ngizoqala nje ngichaze umsebenzi lo siwenzayo njengoba siyinsesi TV1. Mase ngiyachaza futhi ukuthi sibuye sishayane kuphi nabantu kwi-understanding yomsebenzi owenziwa insesi TV1. Manje ngabheka angazi noma kuyavela yini nginezibazanyana ezisebusweni due to ukuhlaselwa ngomuntu engeke ngithi mhlawumbe noma ngithi umbukeli wensesi we-TV1 noma umlandeli nje weyinhlelo zonke noma umlandeli we-TV yonke, kodwa umuntu lo engasho ngithi udibane nenyanga wenza umsebenzi othize kuyona kwase kuba khona ama complications akhona, so kwagcina ke umuntu ke osedinga usizo kumina. Babukeli bensesi we-TV1, sike sakusho lokhu and sengikusho kaningi kuma video ahlukahlukene ukuthi odokotela esibashuthayo noma ngiqale la, insesi yesizwe i-private advertising company registiwe kuma platforms zonke, ngisho phesheya YouTube ayazi. Nathi ke nje la ama documents ethu ayasho ukuthi siyinkampani eyenza ini, i-advertisement. Asi-entertain, asiyenzi entertainment, angeke ngithi content into esiyenzayo ngoba sisuke sikhuluma nabantu abanezimpilo zabo, futhi nezinye inhlelo meningalalela futhi lapha enhlelweni siya tell your story, sike sizame ngayo yonke indlela ukuthi abantu esibavezayo usizo balithole. Lokho kusho ukuthi asiyona entertainment company, siya advertiser. Inkampani advertisayo isebenza kanje: inkampani mayi advertiser ayihambi ifuna abantu ezoba advertiser, mostly isikhathi esiningi abantu okuyibona abeza kuthina bezocela uku-advertise. That's why mekuqala ivideo yethu kuba khona i-disclaimer eshoyo ukuthi insika yesizwe noma i-guest evela kuleyo show ayingeni noma i-host ayingeni kwinto yomuntu oyi-guest osuke evele kwi-show. Lokho nje kuyabhalwa futhi kuyinto ebhaliwe ngisho emaphepheni ethu. So lokhu okwenzeke ngeyi-20 bekuyi-23 bekuyi-26 kuKhisimusi ngayizolo. Ngumuntu angisona isigebengu, so angicashile and angeke ngihambe ngigqoke imask emgaqweni ngoba angisiliqola futhi angisona isigebengu. Umuntu oyiqola noma oyisigebengu uhlala kube ethumela abantu ukuthi bothenga izinto kuphi nakuphi nakuphi. Mina angisona isigebengu, so angikwazi ukuthi ngizocasha ngingaye emadrobheni, ngingaye kuyothengela izingane zami nomndeni wami izinto, so ngoba ngiyazazi ukuthi anginanxa namuntu futhi angisona iqola noma angilona isigebengu. Ukutholana nomuntu ozothi nangu umuntu owangivezela loya muntu, sigcine sibe esikhathini sokuthi noma kugcine kufika isikhathi la kuthiwa sibekana khona izandla noma kuba khona inkulumo mpikiswano mhlawumbe egcinile idele ekuthini kukhona omunye ozoxabana nomunye. Lokho usuke usufake icala noma usuke usuwenza icala ngoba thina siyasho ukuthi umuntu ovelayo ku-TV yethu asinayo asingeni kuyona njengenkampani advertisayo, kodwa ngoba ngumuntu ophilile nabantu futhi ukhulisiwe ekhaya, ngakhuliswa nje futhi ngingasho ukuthi kahle ngoba akekho umuntu engisakhulume naye efonini ngakhuluma kabi kuye noma
ngangamnika isikhathi sakhe. So ngike ngithi ngizokunikeza ithuba ngikutshele mina ukuthi awubheke usibanibani yize i-right noma kungangiphoqi ukuthi ngikwenze lokho kodwa ngiyakwenza. Inombolo zocingo ngiyikhiphela khona ukuthi sikwazi ukuxhumana nabantu. Kodwa mekukhona umuntu ongakudlulanga kumina wahamba wayoxhumana nenyanga wase kwenze umsebenzi othize wangenzeka yena mese esongela mina phezulu kwalokho mhlawumbe mesigcina sihlangana futhi sigcine sixabana. Lowo muntu ke usuke senecala. Nami kodwa ngenhlanhla yami noma ke ngedlozi lami nanokuthi ngihamba nabantu isikhathi esiningi, hhayi ngoba ngigadiwe, cha, angithandi nje isikhathi esiningi ukuthi ngiphile ngedwa, ngiphila nabantu. Umlisa lo angeke ngilichaze igama lakhe futhi angeke ngimusho, kodwa ke ukwi-police custody njengamanje. I think i-case ngo-February ngoba sine-right yokukwenza lokho ukuthi mese ngi-abuse-we verbally noma ngi-abuse-we physically sengingakwazi ukuvula icala ngoba umsebenzi engiwenzayo uprofessional and futhi urejistiwe. Ukuthi inkampani ayinkulu kangakanani noma ngidumile kangakanani kodwa kusho ukuthi abantu fanele bengisongele futhi abantu bexabane nami yize mina ithuba lokuthi ngibasize ngibanikile ngayikhipha inombolo. Abaningi bayazi ukuthi akekho umuntu osathintane nami ngamthuma kudokotela othize wangasizakala. So lolu daba lolu ke lisemaphoyiseni. Bengingathandi ke yize kwenza lokho kodwa ngibe ne-advice noma nabantu abangi-advise-ele ukuthi sikwenze lokhu ukuze nabanye befunde ukuthi singabantu nathi, umsebenzi lo siwenzayo siyondla, siney'ngane, sinemindeni. So if verbally abuser, usongela noma ugcine ususibeka isandla noma kugcine kuba khona la kuhamba kufike khona ekutheni kukhona olimalayo, sinemvumo yokuthi sikwazi ukuthi sikubophe. Yize singakuthandi ukukwenza ngoba siyasiza, sizama ukusiza abantu, sibalethele izinto ezobasiza kodwa ekugcineni siyazama ngayo yonke indlela ukuthi umuntu alithole usizo. So lokhu ngihlezi ngikusho ukuthi siyacela uxhumane nathi ngoba icala lomuntu ongathunywanga yimina kudokotela asikwazi ukulila, asikwazi ukulwa, siwulela into enjalo. Umuntu ongakwazi ukudla kumina ezocela ukuthi ngimsize umuntu engimina engathi akaye lapho, lowo muntu ke siyakwazi ukuthi simsize. Sesikushilo lokho kwaningi, sesikukhulumile kakhulu futhi kuma-video ayedlule. Maybe ke mhlawumbe ke enye inkinga esilimazile iyona le nombolo ukuthi ke basakhele inombolo sakusho futhi naloko evidweni. Kodwa ke abantu ade ngihleli nabo noma akuyibona abangi-advise-ile bathe singabe sayikhipha inombolo ngoba kunabantu abangi-cyber abuser on social media and futhi abangithukayo and abangisongelayo. Kodwa ngathi ke mina ngoba ngumuntu owakhiwe kanje noma odalwe kanje, ngizoyikhipha inombolo abantu beqhubeke bacele usizo noma babuze izinto. Kodwa umuntu ozothi uzongi-abuser noma uzongilwisa efonini angeke ngikwazi ukum-attenda ngoba lowo muntu loyo akekho umuntu mina engimnikeza inombolo yami ngathi akaye kudokotela osanenkinga. I think iyodwa kuphela i-case eyabanjalo kodwa lowo muntu warefandeka ngoba ngangikhona ngihamba naye. So ngakwazi ukubona nami ukuthi cha, kudlaliwe ngaye and futhi ngangikhona. Lowo muntu ke warefandeka, imali yakhe yabuya. So ngiyacela ke babukeli beNsakazo TV1, niyithathe le nombolo niyisebenzise yize ke ingeke ibe active njalo. Sinabantu esisebenzisana nabo, sinomsebenzi omningi, asikwazi ukuthi sibuyele kumuntu njalo. Yena umuntu methinta manje ethi nje after 5 minutes asimthinte back. Kodwa kugcineni ngiyabuyela kubantu engixhumana nabo. Yize abanye sebengena lapha ko TikTok, bangena futhi ku Facebook wami, bengithuke abanye becela usizo kodwa still ngisabanikeza abantu usizo abacelayo. Kodwa labo abangithukayo kusukela manje angeke ngikwazi ukuli-attend udaba labo. Sayikhuluma indaba ama-comment, ngayichaza ukuthi indaba odokotela bengafaka ama-comment emavidweni amanye, indaba afaka kwamanye amavidiyo. Ngizoyivula-ke i-comment kule ngoba ngifisa ukuzwa futhi nani nizobezwa. Kukhona bazongena bengilwise kuma-comment. Thola umuntu wakwalimala before kudokotela othize, ngisho kuthiwa yashuthi angensika kodwa abaningi bayakwenza lokho. Yize bengizoma ukushuthi inyanga kodwa ngesimo sokuthi
le disclaimer isakhona namanje and abantu ngisafuna besizakale, ngizoqhubeka ngibashuthi ne-content awu-2 wasiwa-add amashasha, lawo ma-content lawo sisiza abantu kona. So since TV1 noma nguNkosi wami kade ngithi-ke okusalayo angisongeli muntu futhi angisabisi muntu, engikushoyo ukuthi asihloniphaneni singabantu futhi siyasizana, noma ngiyazama ukunilethela abantu abazonisiza ize ngingathi ngiyanilethela, ibona abakucontacta thina besiholele futhi ukuveza umsebenzi wabo. So ingakho ubona ama-demands abo siwamela noma senza sure ukuthi isicelo sadokotela ongenile wacela lokhu nalokhu nalokhu sikwenze ngoba une-right yokusitshela ngoba uyena osikhokhela imali, asiphumanga sawumfuna, uyena oze kuthina. Kodwa ngisalivula ithuba lokuthi bayithathe abantu inombolo bekwazi ukuthi bangithinte ku-WhatsApp nakuma-calls kule nombolo engiyishiya la screen njengamanje, ukuthi siqhubeke sisebenzisane ekutheni sithole umuntu ngempela nami engaziyo ukuthi cha lo muntu lo abantu bazofike besizakale kuyena. So lokhu-ke engikushoyo namhlanje bebengathanda ukuthi ngiyenze ividiyo kodwa ngoba sinama-minor injuries nje iyibazi iyigreshanyana ezimbalwa, kodwa maybe it was life threatening. So lokhu kufanele ngikusho ukuthi bafowethu ijele liyinkinga and futhi lo msebenzi esiwenzayo thina uyasiqhatha nabantu, kodwa ekugcineni abantu abacabange benze sure ukuthi bayangilalela uma ngisho into, ngoba ngiyayisho lento yokuthi, and I'm sure kunabantu abamile abalindile njengamanje abaziyo ukuthi uNkosi wathi asimeni kusibani bani noma simeni kusibani bani, ngoba simeni kusibani bani bengafakaza futhi kuma-comment lawo bantu besho ukuthi kusathiwa sime noma kuthiwa senzeni. Kodwa wena osugijimile waya kumuntu walimala, yes iphutha futhi-ke siyakuxolisela lokho, kodwa iza kahle phela kuthina ngoba ekugcineni thina sayikhipha indlela yokuthi sisebenza kanjani ukuze sikwazi ukusiza. So if usukwenzekile-ke iphutha kwalimala la ulimale khona, awuzehlise uze kahle uxole noma ucele uxolo kahle kuthina, ungafiki usuzolwa, ngoba mase ulwa nathi siyakwazi ukuphindisela back ngelo noma mhlawumbe siphindisele back ngendlela yokuthi mhlawumbe sigcina nawe mhlawumbe sekuyaliwa straight, kanti lonto asiyithandi, angikhuliswanga kanjalo. Mina ebengifisa nje ukuzondlulisela kona ilokho ukuthi siyacela osanenkinga yadokotela ngicela eze kahle kuthina, singaxabani ngoba nathi asisoze saxabana nomuntu, njengoba abantu bazi kahle ukuthi angikaze ngakhuluma kabi kumuntu ongifonele yize nefike ngodlame olungakanani, kodwa angikaze ngakhuluma kabi futhi angikaze ngaziba umuntu ngoba ngithi wahamba ngenkani wayakubuka udokotela. Kodwa siyamtshela ukuthi siyathanda ukusiza futhi sizozama, mase kuba yikhona ukuthi mhlawumbe nathi lo dokotela akafuni siyingene, siyabuya futhi sikutshele ukuthi hayi awuzame kwenza kanje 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 kanje, kodwa yize lento sayisho ekuqaleni wathi kungcono umuntu ozothi mina ngakhonjwa uwena. Ngiyamvumela lo muntu ukuthi icala ngililwe futhi kugcina kulunga, sometimes kugcina mhlawumbe kuthiwa hayi uzorefundeka noma kuzokwenzeka kanjani. Iwucase nje lena abengifuna ukuthi siyikhulume noma ngingene nje ngeke ngisho ngoba njengoba ngisho ukuthi singabantu kufanele siphilisane. Ngidlule-ke kule ndaba yomaxabano lo wenzeke nombukeli. Abantu beyipeshini, abantu bamakhombo, amakhombo afikile kubantu, abantu bayalandela amakhombo abo. Abanye futhi bangithukelile futhi kwayiwona amakhombo bathi why fanele sixhumane nawe straight. Ngasho kodwa kumavidiyo ukuthi leya khombo yakhiwa kanjani and the reason why kuxhunyana nami ukwazi ukuthi igcine ifika kuwena. Abantu abangokufikelwa ikhombo yabo yilabo base-Cape Town. Isizathu salokho futhi sikhuluma kahle kabi nawe efonini ba-understand ukuthi sesisuke sashawa lesi sikhathi besilwa ngasilwa ukuthi singafiki singoko-delivery siyi-25 kuthi kuyoshaya i-31 ibhizi. Asithandi ukuthi ama-package abantu egcine engafikanga, so bayazi labo bantu ukuthi sisabacelile ukuthi sisacela besibekezelele ama-package abayeza, kodwa akekho umuntu osathinta insika yeSizwe TV1 wacela ikhombo yangafika kuye, akekho ngisho noyedwa. Mekhona engangena kuma-comment njengamanje esho ukuthi mina yami ayifikanga ipackage, nakho mina ngakukhokhela noma nakho imali mina ngayifaka, kodwa ipackage yami ayikofika, ngaphandle komuntu ose-Cape Town. Labo bantu-ke labo bayazi, sixoxa kahle futhi emafonini, asikaze saxabana, sisabalindisile nje, sacela nje uxolo ukuthi besilinde kuze kushaye isikhathi esithize sokuthi sikwazi ukuthi sibatshele ukuthi ama-package abayeza, kodwa beside nje lokho akekho umuntu osane-complain. So siyacela-ke babukeli bensizwe TV1 siqhubeka nje sibambisane, sisupportane
sizame futhi ukuthi silungise izinto kulabo abaselimele. Kodwa ngiyacela ukuthi umuntu engezi ngempi noma engezi ngokuthi uzokwazi ukungikhuluma efonini noma ethi ngoba thina sine-right yokupromotha and siyapromotha as entertain. Abantu abafika kuthina basuke becelile ukushutha besikhokhele sibaveze. Ukuthi umuntu uyalimala kusuke sekukuthina noma kukumina ukuthi ngizama ukusiza, kodwa futhi uma kungalungi akungaxatshwana nami ngoba ngasho mina ngathi i-case ezolunga i-case yafakwa yimina kumuntu ngathi ihambe lapha, lowo muntu i-case yakhe siyayilwa siye siqede. Abantu bengathandi ukuthi ngibuyisele inamba, kodwa nayo inamba ekhona entsha, ngizozama ukuqhubeka futhi ukuthi ngisize abantu. Kodwa mekuqhubeka kanje ukuthi asikwazi ukusizana nabantu, siyoyivala nje inamba, kucace ukuthi umuntu uyayilalelela yena kudokotela, uyamfonela yena, memthemba uyamthemba, mengamthembi akamthembi emyeke. Kodwa umfowami kade engangeni kuleyo case leyo, if kuzoqhubeka kodwa ngale ndlela abantu abenza ngayo ukuthi befuna ukulwisa thina ngento abayenze bona, sibakhuzile noma sishilo ukuthi ithuba lokuthi ukhulume nathi likhona. Nayi-ke inombolo isibuyile, asixabene. Umfowethu lo othathiwe i-case yakhe iyoze ingene ngoFebruary, nakhona akuyona into ade ngithanda ukuyenza, kodwa ukuze sikwazi ukukhombisa abantu ukuthi sinayo i-right yokuvika noma futhi sinayo i-right yokuthi sikubophe if uzoveza i-violence kuthina noma ukhulume kabi noma usongele emafonini, ngoba siyi-advertising company erejistiwe. Asikwazi ukuthula if usithenjiswa ukubulawa noma kukhona umuntu othi mesibona mase yasilwisa, ize simnikile ithuba lokuthi ekwazi ukucela usizo kuthina. Ilokho nje bengizokukhuluma mase ngicizile kakhulu kulaba bamakhombo base Cape Town. Sizokhuluma nje after i-31 ukuthi-ke siwafane ama-products abo, kodwa akekho umuntu osafonile noma osathi mina yami into ayikofiki osekhokhile. Sisanawo kamakhombo asakhona namanje, kodwa-ke njengoba sasho ukuthi after i-31 main focus yethu uJanuary, kodwa sizolinika ithuba abantu sazobavumela ukuthi beqhubeke laba abasafonile noma abasabekisile bengaqhubeka be-ode amakhombo abazongena after i-31 sesilungisa indaba se-Cape Town. Kodwa ngaphandle kwaloko, mbukelo wentsweso TV1, ngiyabonga ithuba, ngithembe futhi ukuthi makukhona ofuna ukusho noma ufuna ukubuza ungakubuza kwi-comment section. Umuntu othi khona izwile angayithandisisi noma othi yena khona la nginamanga khona mhlawumbe ngakhuluma kabi noma kunento yakhe engafikanga kuyena noma kanjani, akakhomente futhi naye sikukhombise noma siveze ukuthi angibalekeli mina abantu asibabalekeli ngoba asizona igebengu futhi asizona amaqola. So engikuthandayo ukuthi sisabambisene nabaningi, akekho umuntu esisaxabene naye efonini. Ilesi sigameko nje kuphela bengithi angingene ngikhulume ngaso, ngizame futhi ukuthi ngixwayise noma ngesibonisane siyisizwe sonke esibuka la ku-TV yakho amaphambili Intseso TV1. So umbukeli uqhubeke nje usupporte, usubscribe, uview ama-video ethu, sizoqhubeka sikulethele i-content ezokwenza nawe ukuthi ugcine umtholile umuntu omthembayo noma ugcine uyibonile into ozoyithemba futhi usizakale, sikwazi ukuthi sivule ngoJanuary abantu bekwazi ukuthi bethole izimali zabo kulabantu abolanda khona izimali, beqina bekwazi ukusizakala kodokotela. Kodwa-ke beside lokho bengizoletha lolu daba ngiphinde ngigcizelele inamba ukuthi sikhona abantu abasithinta. Isikhathi sokusebenzisa ifoni asibi naso isikhathi esiningi, so if ungasitholi kodwa okusalayo siyobuyela kuwena sikwazi ugcina sikhulumile. Abangithinta ku-TikTok ngiya-understanda ngoba isikhathi esiningi ama-short clip usawafaka ku-TikTok, kulungile, bengaqhubeka bengithinta ku-TikTok. Abangithinta ku-Facebook futhi nakhona kulungile, bangaqhubeka bengithinta ku-Facebook, kodwa inombolo nayo esikhuluma esizongena kuyona kakhulu mesixoxa noma ufuna uku-WhatsApp noma ufona. Kodwa abantu abafundi ukukhuluma futhi bezama ukuthi be-understand ukuthi umsebenzi esiwenzayo uhamba kanjani. So mbukelo Intseso TV1, ngiyabonga ithuba, ngithemba ukuthi le video ibe informative kuwena, ukwazile ukuthi futhi u-understand most of izinto engiyishilo. Mekukhona ngixobe kabi ngiyaxolisa, kodwa-ke bengithemba ukuthi abantu noma ngiyathemba ukuthi abantu if ngempela bekwazi ukulalela futhi be-understand lento engiyishilo noma le video le ngiyenze ngoba ngifuna ukuthi abantu sikwazi uku-understandana mina nabo. So mbukeli, until ivideo elandelayo, ngiyabonga.